bafowethu umthiya kwabe izindaba noma ngingazi ukuthi khona obani kodwa ngicela ngimbingelele nonke ngegaba zenu sibikile-ke inkosi yakwaNgcolosi ukuthi sihamba namakhosi engicabanga ukuthi esizokukhuluma sobe silekelelana nawo amakhosi njengoba sekubekiwe udaba lomhla lwakusasa angithi kusasa singalo sithi u30 uma silo sithi u30 so kube sengathi into ekude kanti into eseduze cha mhlawumbe umuntu angaqala la ekutheni isilo samabandla sesikhulumile mhlambe ke sekusesigabeni sethu njengamakhosi kakhulu amakhosi eSco noma esigungu esiphezulu sendlu ukuthi nathi sigcizelele noma ke phela umuntu omdala mayesekhulumile uyingakhuluma emva kwakhe kodwa sekugcizelele noma singamakhosi asisilo usuku lakusasa-ke siyalwazi sonke ukuthi luqondene nokuthi kube namamashi aqondene nalaba bokufika abangenawo amaphepha sakubeka-ke nasekuqaleni sithi cha siwubukhosi nathi sivumelana nokuthi laba abangenawo amaphepha ake bethi ukuthi usidedela kancane mhlawumbe balungisa indaba yabo yamaphepha mhlawumbe sengathi mayithola lamaphepha kubonayo kuhamba kanjani kodwa-ke laba abanamaphepha nathi sasho njengabo nje bonke abantu cha bangaba khona kodwa mhlawumbe siyabuka ukuthi kungenzeka ukuthi i-focus noma ukubheka kwethu sibheke kulabantu bokuhamba kanti mhlawumbe kwesinye isikhathi indaba ingaba khona nathi sisodwa nje ngoba phela ukubasekela noma ukubasupporta abantu laba bokuhamba abanamaphepha kodwa ikhona into ethi sisodwa siyaphikisana ngabo ukuthi abahambe abanye abangahambi ngakho kungenzeka impi siyibheke ngaphesheya kanti impi sikuthina nje sisodwa ikakhulu ngiyizwa odadewethu bekhala lapha bethi asikhokhi thina singongoqo bayakhokha laba okungenzeka ukuthi uma kuthiwa bahamba mhlawumbe abaphatheki kahle kodwa kumthetho sizokhuza-ke nje siyilendlu yesifunda saKwaZulu Natal ukuthi cha nawo bakunje kodwa konke akwenzeke ngomthetho asingagudluki ezimisweni zomthetho konke okwenzakalayo nathi-ke singalichithi phela igazi sisodwa ngoba uyabona nekhona sebethe hey mangase kuhamba usibani ngingangena lapha kuleso store mangase kuhamba usibani ngingangena kule yandlu angithi uyayibuka leyo nto ukuthi sisodwa nje sengenzeka ukuthi kube nomsindo sizokhuza lokho ukuthi akungenzeki konke okwenzakalayo asilandele izimiso zani zomthetho kube umthetho othatha indawo yakho ngicela nje kwamanje ke ngime lapha ngoba khona abafowethu kube khona abakushoyo siqhubeke siye phambili makukhona okunye ngizophinde ngingenelele kodwa basically sizokhuza cha nina besilo phansi imoya phansi amaphaphu asibuke kahle into siyenze kahle kungabi sengathi asinakho ukucabanga sibe sinokucabanga okupheleleyo sibuke nje sikhumbula nezimo ezenzeka ukuthi uma ngabe sekuthiwa kunodungunyana asifisi kubuye lesasikhathi sika 2021 engicabanga ukuthi abaningi odadewethu nabafowethu bahlele emakhaya ngenxa leso simo ngoba khona phela osomathuba as much as kukhona abantu abathi bona hayi no sikwenza ngobuqiniso lokho kodwa bakhona abagade nje ispace ukuthi nabo babone benza kanjani bafowethu sithunywe sonke ngicela ukuthi nje okwamanje ke ngiyangiphoza ngithi uma kancane idedela amakhosi abeke mhlawumbe njengoba ngosukubele seyithulile ukuthi bona ngokwabeza amakhosi aphendule amakhosi KwaZulu Natal ikuphi bafisana mhlawumbe akhona ama-questions akhona siwathathe aqondene nento yobukhosi noma lokho sisekuzwile kuzwe kahle ozobuza ngathi alungise nenkomo yokukhuleka oba nenhlanhla unayo vele inkomo esibayeni phela cha kodwa nasi isandla nasi isandla no, mina umbuzo wami ukuthi
kungani amakhosi esikuma manje iqalile lento kudala lemikhankaso lamamashi ekhona bekunesikhala besiqhubeka ukuthi athulile amakhosi ekubeni umhlaba lekukhulunywa ngawo ungamele amakhosi. Kungani decide ukuthi asukume manje kade ethulile isikhathi esibhekana no mfowethu ngicabanga umbuzo omuhle lo mhlambe nobani angayibuza wona nawo akade bekhona mhlambe eCoastland eMasgraves zamele ukuphendula lo mbuzo. No amakhosi abantu abahlelekile mhlamba siqale lapha abaholi nje abahlelekile asivele singene entweni singayitholi into ukuthi ihamba ngayiphi indlela. So ke sizamile nawo besikhuluma endaweni esikuzona emakhaya kodwa sizamile ukuthola ikakhulu abangabaholi balembhekisho noma ke lemkhankaso ekhona ukuthi ke siza ukuthi ngoba sibukile ukuthi mhlambe masigijima sithi hayi sesihambisana nobani kwesikhathi uthothi mhlambe kwesikhathi bayasebenziseka ngezimo ezithile usugijimileke wena wasupport umuntu kanti usetshenziswa iqembu elithile sesingenileke nathi lapho sizamile ukuthi sithole ubuholi bonke obukhona ukuthi ngabe sihamba ephejini elilodwa sathola ukuthi no sihamba ephejini elilodwa ingakho ke sesikhipha lesi statement hayi kodwa futhi namhlanje ukuthi mawuzothi namhlanje hayi ngizokuphikisa ukuthi akusikhona namhlanje kade sikhulumile saphumela obala ngoba bese sitholile inhlaka omash and mash nobani bani sahlala nabo phansi ngoba besifuna ukuthi sithathe an informed decision masingathi phecelezi singadamsakhe mangabe sithatha izinto ngoba sibona abantu abasuke bejahe ugrandstand isikhathi esiningi sihambisana nje neqiniso nokuza ukuthi lento esihambisana nayo lo muntu esikhuluma naye unawo lomuzwa noma unokuhlukile and now we are convinced ukuthi no abantu esikhuluma nabo abantu esisephejini elilodwa which is why ke sesidecide ukuthi hayi kodwa namhlanje kade sakwenza lokho angazi noma ngiphendule kahle I follow up we are ready as amakhosi ukuthi sibe ngoba siya empeleni ukukhuluma into esiyithandayo uma ngabe kusenkundleni ukukhuluma ngiyasibona isandla ngala kodwa ngisafuna ukuthi ngiexhaust lapha kuqala sinamakhosi la umbuzo olandela lapho kungaba ukuthi kuyabe nezinkulumo eziveza ukuthi sekunabantu kulabantu ekulisana nabo asebaphile endaweni zamakhosi asebesikelwe endaweni zamakhosi. Umbuzo ukuthi ngakubeke isigungu samakhosi sinalo linye uhlelo oluthize lokulwa nalowo mshophu ukuthi kube khona abanye bamakhosi okanye iy'nduna ezibeka abanye balabantu uthole ukuthi abanawo amaphepha okubasebenzayo. No okokuqala nje mhlambe bazongilekelela abafowethu. Okokuqala ukuthi thina njengobukhosi asilazi nephepha elisemthethweni elingekho emthethweni. Sazi ukuthi kunomsebenzi wabantu abathile lapha. Ingakho sithe thina encomeni zethu esibe nazo sifisa ukuthi home affairs umnyango wezasekhaya usondele eduze endaweni zamakhosi ukubhekisisa ngoba ngathi angobheka iphepha nje mina cha ngabe ngifaka enkingeni bese sibuya ke siza kuleyo ukuthi ku reside abantu bokufika into esiyibekile ukuthi abantu bafika nabantu abasemphakathini ngalazi izwe le democracy le bafika nabantu abasemphakathini bese beya kuphi beyinduneni. So lokhu kwephepha ke asikwazi ukuthi sibe kwiposition ukuthi cha leli phepha noma kwesikhathi angasibhalela ngisho nangomsizi nje athi nakho ngoba asikwazi ukuhlukanisa iphepha kuyilona lona nephepha engesilona bese ke bayathatheka kodwa bafika nabantu abasuke bekhona endaweni ngoba isikhathi esiningi bafika beza ngamabhizinisi labantu akujwayelekile ukuthi beza bazokwakha kodwa isikhathi esiningi bafika namabhizinisi bangene endaweni mhlambe zamaspaza shop asebekhathele mhlambe abangasafuni ukuthi basebenze bafuna irent kodwa nje lilonke nokuthi ke uzovumela nami mfowethu ukuthi into lebekade inganakekile isikhathi esiningi isiqhamuka nje manje kodwa ngithe mayiqhamuka nathi sazama ukuthi sibhekane nayo kodwa inkinga asinalo ulwazi njengoba namanje siyabanxusa abantu ukuthi bangasebenzisi into noma igunya noma icompetence mhlambe yamaphoyisa ukuthi bese kuba yibona abazenzela lo msebenzi ekhona amaphoyisa
ukuverify ukuthi ngempela ama-document anjani. So asinayo i-capacity yoku-check ama-document, long and short of it. Yes, Brian. Not unless usu-grand, usu-right? Hayi, okay. Umbuzo bengizobuza usukhavile kancane. Bengifuna ukubuza ukuthi mhlawumbe iziphi iy'nqumo noma iy'nqumo engizoyithatha ukuthi nivimbele ukuthi into elolu hlobo ingaphinde yenzeke. Ngoba siyazi ukuthi njengoba uchazile ukuthi uma umuntu efika endaweni yenkosi, inhlelo lenkosi, uqala hambe enduneni noma enkosini, uzovela cha ukhona endaweni. No, akayi enkosini. Oh, enduneni. To be specific. Yebo, enduneni. Kufana nabo bokufika abavula amabhizinisi nabaqala beyinduneni lenzo ukuthi cha sengikhona ngokusungula ibhizinisi. Into bangichazele phambili usuchazele ukuthi mina njengokuze angene kakhulu emaphepheni ukuthi imaphi amaphepha akubona wona. Asiwazi. Asiwazi. Sengibuza mhlambe nikhona iy'nhlelo eninazo mhlawumbe kusebenzisana nayo Home Affairs lona njengamakhosi. Mhlambe Brian umuntu akabingelele endlini esikuyona. Mhlambe ngenkulu inhlonipho uMntakambala. Kuyinsizwa lezo ezigqoka izigqoko. Besicela baziphumule izigqoko bakithi. Uphawundi lwenhlonipho lolo lwakwaZulu. Hayi kahle. Ingoba bengishilo kube ngiqala ukuthi ozobuza abe nenkomo yokuhlawula okusho ukuthi besezikhona ezimbili ezikhona la endlini. Mhlawumbe ke Brian ukuza embuzweni wakho njengohulumeni noma amakhosi asebenzisana nohulumeni kunomqulu njengamanje owakhiwa i-ofisi likaNdunankulu onesiqubu lesithi engangeni ngesango yafohla. Lapho sizobe sesibambisana nazo zonke inhlaka zikahulumeni ezikhona ukusuka manje kuya phambili ukuthi noma ngabe ubani ofikayo ozocela ibhizinisi sikwazi ukusebenzisana nazo lezo nhlaka njenganayo Home Affairs ukuthi amaphepha abawaphethe ayiwona yini. Esicabanga ukuthi ke kulowo mqulu njengesakhiwo sobukhosi siye sachibiyela sacela ukuthi uma noma kuneminyango ekumele ingagcini isemadolobheni kuphela, iy'nkantolo zamakhosi ezinye zinawo ama-office spaces akhona lapho Home Affairs kufanele uhlale ukhona office lenkosi, social development, lawo ama-office asebenza nabantu awabe seduzane ukuze lezi zinto ezifana nalezi kwikusasa sikwazi ukuthi sikwazi ukuthi sizivimbe singenzeki ukuze kube nokuthula endaweni. Nanokuthi ke okubalulekile kakhulu kuwena yonke into esiyikhulumayo njengenkosi uGumede beyikade bekuwukuthi bazophuma ezitolo bese sisala siyaba. Okubalulekile kakhulu esikhathini samanje ukuthi umnotho wethu siwulungisa kanjani ukuze ukwazi ukuthi usenelise sonke. So ke ngicabanga ukuthi mhlawumbe ke Brian cishe ngathi mlifi asibambe la. No, ngiyabonga amagembu usuphinde ngiyabonga. Usehambile kumbali dade wethu asiyithatha indawo kaMbali ngoba ugogo wami noMbali. Ngiyakhuleka emakhosini. Igama lami uMbuzithi Ngwakhosi noMpumosamini. Ebengifisa ukubuza ubukhosi ukuthi kuzokwenziwa kanjani nabantu abekade sebakhile abangenawo amaphepha nabade bengashadanga mhlawumbe nabantu balapho. Ngiyacabanga ukuthi uzo-Afrika owalama ngabe ukuthi ulisha uyithinana lowo muntu. Ulaba-ke abade behlala sebakhile kodwa bebodwa kungekho umuntu wala be-undocumented. Kuzohamba kanjani because ngicabanga ukuthi usuwayimenshina eyokuthi ama-spaza shop baningi abakhile abangenazo imvume abasemphakathini. Lokho ongagcina sekudala ubhishu ngaphakathi because wonke umuntu uzobe kuthiwa belobizela imizi yabantu. Kuzohamba kanjani ukuze isimo sakhona sikwazi ukulawuleka njengamakhosi? Mhlawumbe maphoso ukungena kulowo mbuzo wakho ake ngithi njengoba sila edolobheni eThekwini njengamanje kunemigomo yake eThekwini ukuthi uma kunendle vacant ilawulwa ubani. So ngokwezizwe kuhlukana kwazo kunemigomo yaleso sizwe
nendlela ekulawulwa ngayo ukuthi uma kukhona umuzi osele ovulekile leso sizwe sizokuhelisha kanjani. Asingeke sikwazi ukukhulumela izizwe ngoba isizwe nesizwe ngokolimi lwakho Maphosa oluthandayo lolutha ama-bylaws, isizwe nesizwe sinama-bylaws wakhona esiyaye siwasebenzise ukuthi njenganokukhonza asikwazi ukukuregulate ukuthi ukhonza ngento engakanani. So-ke nesizwe nesizwe sinendlela esenza ngayo ukuthi hayi uma ngabe uMaphosa ebenephokovana lakhile mhlawumbe kuyenzeka uyalishiya sesiyobona isizwe ukuthi senza njani. Mhlawumbe okunye Maphosa kufanele sikubuke singakuqhakambisi kakhulu. Angingabe sengathi umbhidlango wokuhambisa abantu abangenawo amaphepha eSouth Africa sowuphelile kusasa, usaqhubeka ukuze kukwazi ukuthi iSouth Africa yethu ihleli iphila. Usuku lwakusasa bekuwukusho nje ukuthi cha sikhathazekile, sifuna ukubona ukuthi ngomhla ka-30 wonke umuntu ongenawo amaphepha akahambe. Kodwa na beyond umhla ka-30 sisazolishumayela ivesi lokuthi hayi ngeke umuntu ongenawo amaphepha akahambe. Uyayibona nje le nto ezengaphesheya kwami ngiyayisola mbathi ukuthi engathi nayo. So-ke ngiMaphosa ngingabeka lapho ukuthi umbhidlango wethu awuqhubeke impela wona, abantu bokufika sikwazi ukuthi i-South Africa sikwazi ukuthi isale izimele, sikwazi ukuthi-ke sizizamele okungekwethu ukuthi kuyibona. Yebo. Ndaba ngifisa ukubuza kakhulu kunento eseyenziwe kakhulu abomthetho ekhathini lento ezokwenzeka So kanjani usase uzisho mfowethu ukuthi wena ubani-ke bese-ke ungena endabeni nayo? Baningi abe-Durban Network. Bakhala kakhulu amapholisa nayizolo lentakade ehostile izolo lapha eNorth East. Kunembuzo eleko iza nabantu ukuthi beyond umhla ka-30 abantu laba abazobe besakhona kuzokwenzakalani ngoba kuke kwavela ukuthi for example ama-Somalians, ama-Nigerians asikhiphile i-statement sokubonakele bazahayi. Ngokwenu as amakhosi nithi mhlampe yile nifisa yenzeke apha kubantu abazobe besakhona mhlawumbe bekhona. Siyabonga Durban Network, asibonge. Ngicabanga ukuthi siloko selishumayela ivesi elithi eSouth Africa kusiyona i-Banana Republic. Kulaba abasele bene-resistance ukhona umthetho ozothatha indawo yayo ukuthi ukwazi ukusebenza. Thina-ke njengamakhosi sizowulandela umthetho ukuthi noma ngabe bekhona ezizweni abane-resistance kodwa kuzofanele sibe ne-proof yokuthi bala ngoba bangenawo amaphepha. Ngoba abanye mhlawumbe uzothi umuntu asihambi thina ngoba uyazazi ukuthi akanalo iphepha, wenzela ukugqugquzela abantu ukuthi bangahambi kodwa yena ezazi ukuthi unephepha. So imithetho elandelwayo ukuthi uma kukhona umuntu osehlonziwe ukuthi hayi engathi uBrian akanalo iphepha, kulandelwa yiphi i-deportation process yakhona iyona siyoyilandela sonke. Akekho umuntu esifisa ukuthi akashaywe alimaza ngoba abantu abahloniphayo, abantu anokuthula esizweni sakwaZulu ne-South Africa nje iyonke. Ingaki i-South Africa ithandwa kangaka? Ubona bonke abanye abantu beza besuka kwamanye amazwe beza e-South Africa ngoba bazi ukuthi yizwe elinokuthula, yizwe elithuthukayo. Kodwa kwamanje sicela ukuthi-ke sibe nokuthula sisodwa, sikwazi ukuthi sizithuthukise thina, sikwazi ukuthi abafikayo sibamukela kanjani, bazohlomula kanjani kuloko esinako nathi esinako ngaphakathi e-South Africa. Ake sithi mhlawumbe indaba ezithanayo mhlawumbe endaweni mhlawumbe la uhlala khona naba abantu after i-30 sebeshaye umuntu wokufika khona endaweni ongenawo amaphepha ngoba bese awukahambi namanje mhlawumbe bamisa enkazini. Isiphi isinqumo sithathela bona ngokukhosi singakafani mhlawumbe ezomthetho njengamapholisa? Futhi siyabonga umuntu owephula umthetho kumele afakwe emthethweni, ayikho enye indlela. Ngoba ukuphakamisela isandla umuntu ulimaze sekuyicala ngoba njengasikhona sikhona ukuthi sikhuze ukuthi akukho umuntu okumele ashaye. Kodwa uma sekukhona oshaywayo, ngisho abaningazi bayi-marshal mash uJesinta nokuthi uphakela umthakathi bayasho ukuthi akukho umuntu oshaywayo, ukuphela nje siyacela ukuthi abasihambele. Kodwa ube uphula umthetho, ukhona umthetho ozokwazi ukuthi uwuqondise. Siyabonga. Law must take its course, and kukhona ezinye izinto lapha kuma-traditional council noma ama-traditional authority khona ama-cases esingangeni nje kona njengophosi avele nje ashutha athi straight kwi-police station, ikakhulu ethinta igazi.
mhlambe nabeyindaba basadinga ukuthi siba workshop nje ukuthi uhamba kanjani lapha endaweni emakhaya. Enige Frey, any question? Nasi sakakusufana. Oh, emakhosini cha kodwa bezitha indaba ukuthi bazeni kwezithuba ukuthi naneliso ukwazi ukuthi isunyalezo bathi-ke okwami bengizothi mhlawumbe asithole nomyalezo ophumile emakhosini ukuthi bathini-ke ngosuku lakusasa liyalini ebantwini ngoba ngicabathi lokho kuzosiza kakhulu nabo. Sibonile ukuthi upresident uwabiza iNgonyama wayocela ukuthi ayikhiphe izwi layo. Siyacabanga ukuthi ngala ngaseThekwini amakhosi akhethekile uwona ngakwazi ukuthi alethe lo myalezo ikakhulukazi abantu babaseduze lethu ngiyacabanga namanye amakhosi kwezinye indawo bazokwenza indlela efanayo. So sicela nje umyalezo lemakhosini ukuthi yiphi into abafisa ukusho ethi kuyafika usuku lakusasa abantu ngoba akusibona abantu basendaweni zamakhosi kuphela abazobe bebambele iqhaza kodwa sisithi abantu abakhele ithembu lamaphethelo bathini ngokwamakhosi ukuthi bafisa ukuthi baziphathe kanjani ngoba ikakhulukazi abantu abazobanga isixakaxaka kuzobe yilabantu abazothisa ngamazulu okusho ukuthi bazobe bedonsa isizwe samazulu besifica ngodaba ongene. So umyalezo uqinile emakhosini ukuthi sithi siya kanjani lolu suku lakusasa nangembuzo no mhlambe imibuzo ngizoba mbili nje bese ngidedela amakhosi akhuluma ukuthi kabe umfowethu uqhamuka kuphi okokuqala lo. Oh yes, cha siyabonga. Oyisibili yilo ukuthi uqale nathi uhlelo. cha angiqala Oh okay. So bese ngisho ukuthi ngoba Hayi no ngikhavali sengisho ngoba sike sathi ukudlula kodwa ke mhlamba amakhosi akalekelele lapho siqale khona lapho ngakho ngikubuza ngazi ngolusi mhlamba khona no esingakusho thini ukuthi kusasa kunemashi siya-understand ukuthi imashi yani abantu baseThekwini bangaphuma bahambe bozwakalisa izimvo zabo kodwa thina esigcizelelayo njengamakhosi noma ngeke ngikhulumele abaseThekwini kuphela ya ngwaseThekwini kodwa njengalana size ezamakhosi eprovince. So kusho ukuthi umyalezo uyefana ukuthi abantu abaye kusasa emashini noma ezimashini kodwa bakhumbule ukuthi kufanele bayiphathe kahle, akufanele kube khona umuntu ozohlukunyezwa. Uma sebephindele emuva futhi bangaxabani ukhona ozoya emashini ukhona ongeka emashini, lokho kufanele bakwenze ngokuthula ngoba bobe sebeyimosha yonke lento uma abantu benze okungafanele. Asifuni ukuphindela kulesi asithuba and umnotho vele nowaseThekwini umnotho ngicabanga ukuthi awukho kahle, baningi abantu abangasebenzi. So ke sifuna ukwakha umnotho manje into abangayoni bethi benze into enhle bese benza obubi. Ngicabanga ukuthi okubalulekile iloko nje ukuthi ukuyiphatha kahle thina esikucelayo kusasa nangale kwaloko abantu abayiphathe kahle bangabe sebeyomasha bese kuba khona uxabana sebexabana bebodwa. Cha kuphuza kunjalo nje mhlawumbe asicizelele lokugcina inkosi beye kahle ileli lokuthi singabuki kakhulu ukuthi kobe kushawa abantu bokufika kuphela. Njengamanje nje abantu bazoxabana bodwa, sixabene sodwa hayi ukuthi sixabene sodwa. Ngakho ke nathi kufanele sikhuzeke siyiphathe kahle as much as sibheka abantu bokuhamba kodwa nathi sihlele ngoba sodudulana sisodwa sesibanga lezi zinto zabantu bokuhamba njobe kwabeka nje udadewethu uma ngabe indle engasenamuntu kwenzeka kanjani chaziwe ngisabuyela la uthokoze thina kubonga thina hamba sibhalela ngoba ngizonda abasekho khona umuntu amakhosi sekhondile nothe usazobuya ngibona akabuyi lo ngilindele ake ngibuye Wabuya. Kuye kwaba nomdonsiswano kuye kwaba khona kwaze kwaqhamuka umfundisi ubabusula sizothelisa ngendaba yokuthi abaholi
balamamashi engingabala kakhulu uphalela nolungisi kukamthuni ukuthi akekho into ezolungela lokuthi asamone ibutho okwagcina kuyimphikiswano-ke nawo bechaza ukuthi cha bona kwelawo isayidi akulona ibutho kodwa amadoda asendaweni okanye iy'nsizwa. Ngifisa ukuzwa uvo lwamakhosi ukuthi ukubona konke lokho kwakwenzeka sikuphi isitendi sabo ngabantu mhlawumpe kune-role yophakela ukuthi bakwazi ukufika emahostela abathathe iy'nsizwa bayihlanganise. Ngifisa nje ukuthi isitendi samakhosi. Hayi mfowethu, mhlambe kafushane nje nathi ubekile nawe uthi into ka-MEC asimele u-MEC nje wasila. Kodwa sikusho thina sithi engangeni ngesango iyafohla kuphela nje. Ama-nitty-gritties ke cha sengaba okunye. That is a story for another day. Ngeke siphendule kakhulu lokho. Sorry for that mfowethu. Siyabonga kakhulu. Kodwa uthe ubani isibongo Sesikuqedile. Ndamasi. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. We all know ukuthi kusasa lusuku lelikhulu and today amakhosi bekakhuluma about lilanga la kusasa bayade kokuthi kuyobe kushubile because people are saying ukuthi bakhathele indzaba yema-illegal foreigners and let's hope ukuthi lilanga la kusasa angeke kuze kube khona i-looting because we know ukuthi vele i-government yethu ilinze ukuthi kube khona i-looting, ilinze ukuthi kushawe ama-foreigners so that bantu abonakala ngazi ukuthi bama-victim. Let's hope tomorrow it's gonna be a peaceful march. Babone abantu bokufika eSouth Africa ngekho emthethweni kokuthi people are really, really tired. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.